Izakhamizi zaseMelmoth bezinethemba lokuthi zizophuma emjondolo ebezihlala kuyo. Kodwa manje amathemba abo abelokhu eshabalala njalo uma bedlula eduze kwalezindlu ebekumele bahlale kuzona. Amalungu omphakathi asohlwini lokuthola imizi athi akakholwa ukuthi uhulumeni uyoke aliphothule lohlelo lokwakhiwa kwalezindlu. Kade ngabhalisa ngihlezi emjondolo silinde izindlu. Angazi noma ithemba ngisalithola yini ukuthi izindlu soyithola ngoba ngihlele ngidlula ngiyayibona ziyalimala kodwa manje singene phakathi sesiside isikhathi. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uthi zonke izinhlaka zikahulumeni kumele zifeze imigomo yazo. Uthi kule ndaba yamanzi siyimisele njengomnyango kanye nalama bulk services amanye ukuthi sesinikele ukulekelelana nedistrict ngemali engekho ngaphansi ka19 million ukuze accelerate. Umasipala wesifunda iKing Cetshwayo uthi bamatasatasa ukuze baxazulule izinkinga abazithola kulabo ababephethe phambilini. Ngo2011 ngenkathi iproject iqala ababekhona ku-administration ngaleso sikhathi both administrative and political should have made sure ukuthi ama plans are in line because ngenkathi iproject idesignwa izindlu idesignwa idlule ku-district yaziso ukuthi kuzofuneka amanzi angaka kufanele amanzi abe khona. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMelmoth.